right? Ma. Yazi ngiseyona ingane. Futhi ngikhathazekile ngawe. Uthi sowushintshile ma. Angazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Awuseyena uma engimaziyo, obengikhathalele, obenesikhathi sami, obengithanda. Konke lokho angisakwazi manje. Ngifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani ma. Noma ubaba uyophocayo. Noma ukwenza izinto okungamelanga ukuthi uyazenza. Hayi, kane cha. Yazona overthink izinto. Ubaba wakho benza ngalutho la. Thina soyi-choose busy kuphela simsebenzini sehla sinyuka uyabona lapho. Ayikho enye into. And ngisengilama umaziyo. Cha ma. Ngomkhulumeli ubaba ngoba ngiyamazi ukuthi ukhohlakele. Akananhliziyo nomhobholo usicabangela yena yedwa. Cela ukuthi ungabi namahloni ma ngokukhuluma nami ngoba ngiyindodana yakho. Okay, mengabe ubaba uyokustressayo, cela ungitshele. Mina ngizodilisha naye. Sodila ngizomqonda ngqo. Okay, futhi kunokunye okungihluphayo. Yazi lelanga ungena nobaba ngihlezi no usithulile umngani wami. Well, she's my girlfriend. I saw a shock in her face. Makanibona nobabili ningena. Nawe futhi you were not relaxed. Do you guys know each other from somewhere maybe? Asazange lutho. Well, I haven't seen her since Lola Sugu, you know. Ngicabanga ukuthi uyangi-avoida. I'm sorry ma, I didn't mean. Hey, where my baby? Wampona nna asingeke ya school. And I get to munya go school lele jikuka. Well, I would go nna so isi mani kama. Oh, ngiyaxolisa ma. I mean ngingu. Ya tseba gore mang. Bulela so stretching kam o fetjo ga tekosi. Oh, bengisacela ukubona usithulile. Ngwe. Sama Tom. Sithulile o sepetjele sona la matšatši a mabedi a fetile. Sa bobedi. Ke gopela gore o nkwe, o nkwišiše. Ke gopela gore la ke le gole le sithulile. Sithulile o ne le monna wa moratang, a mo direla se sengwe le se sengwe se a se nyakang. Wena o berekiša ngwana ka wena. Ma, no, ngenkulu inhlonipho ma. Angimshumishi, ngiyamthanda usithulile. Moshimanyana ka nako ngwana ka lerato ga la lekana. Ebjale, e le gore o rata sethulile, o tlo mo tlogela sepela. Bjale, gata kosi, ntšwele ka motse. O santše, a re Bafo. Lalela, ngeke sizokhuluma nawe kaningi. Ngikhulume ukuthi ngathi kuzomela udelive namhlanje. Yini omele sikhulume no? Lalela la. Yabona ngoba usawufuna umbereko lo vele ukhulume ne. Hayi nawe no akidumi wamthobelela ngilena umfoni. Hayi fifu uthatha njani mara? Tsara jusishi. Ngiyabonga ngane yami. Mina nawe ke sikhuluma ngapambona ngisele jealousy. Khosho uyakwazi ukukhipha ngisho secret. Secret? Yeah, naki good go keep the secret pa. Mira la. Lalela ngane yami. Ngibantana ngahlangana namba phambi kokuhlangana nomama wakho lo. Mina ngisho ukuthi bengizothatha wena ukwenza inkosikazi yami yesibili. Hayi mama. Kodwa ayihluphi le yabona le ifihlo yami nawe. Ngiyabona ukuthi ungathini umuntu ungathini umama wakho ngizwa fifi. Yo papa. Hey, nakile wa modimo asa tira gore wena mpone. Cause na never ishare monna ka le mothomo. Na o ile mhlobo le jealousy na. Yo papa. Khuleka fifi.
Fihlo ungathunga nje mama wakho. Fifi. Sorry ukuvusosolela ngane yami. Angazi ukuthi ngeke khona uzolala nayo ngapha ne-network. Okhona namhlanje phela. Bye. Ulwile ibasela. Wona bebekele. Yazi bengazi ukuthi ngizobuya sokulidi so ngishikiya lamngale kumakantando and umama wakho kudala ngokho ngicabanga ukusakalela lokho. Ngiyacokisa ngani ukuhlupa manje. Ungabe uyokulala ngizoba right ngizohlala lapha esofeni ngibuka i-TV usuku lonke. Ngizobona ekseni. Papa Ushapu kan nota utlorubala niyo. Ngene ke natlile mo nna natella ena nka mokitlo tlisa wena go o mona 24/7 ngeke re mo mosadi ne ke tla mo tsena o ntirela o steng sa kwa le wasitholo sa mmona o tla mmona go mmele ko mfela go nteke ke la pile ka wena nna Dana ni ngicela masengo ngizothi nje phinde ukukhuluma manje ukhuluma Mama waka. I don't know. I don't know. And if you... Who is this? Why do you keep boyfriend tag? Boyfriend tag. I can't say Indian nation. You will tell. When's I have to figure it? Entonces no se la mañana paño. Endo, disculpen la cosa. Ya baba. Lalela wena. Asafuna ukuphinde ngibone la emsebenzini wami. Kakhulukazi edose nendodakazi yami ngizothi ngithini. Nalenkulu inhlonipho nangokusehlisa baba indodakazi yakho ithe nje hayi angeke kube nenkinga kuloko ene futhi yena nguye ebekafisile ukuthi ngize ngizovela kuwe ungazi nawe ngoba naye umama ngithi soyangazi lalela ananda ukuthi uthini yakizwa ngithi ngisafuna ukubona edose nendodakazi yami ubona next time ngakubona uhlangu kwakho ayishiye